Ngizogiya mina. Ngicela nivume ingoma yami, ingoma yami, ingoma yami. Haleluya, malibonga igama lenkosi lenkosi yomusa. Hayi lonyaka ngihamba notatazela insizwa ngidonsa le phansi ophongolo. Hey, awuzwe nje, awuzwe nje, awuzwe nje. Ngibona obingelelayo uMaphinifa, umfana wasemzimkhulu endaweni yasoPhongolo isigodi. Bengithi anginazise ngomsebenzi ozophuma onesihloko esithi Ikhambi Lenhliziyo, okuyi-project enengoma eziyi-6 ozophuma kuyona lenyanga kaJuly ngomhla ka-30, kube kulesithathu. Bengicela ke kini nina abantu bakithi ukuthi ngicela ningeseke ngayo yonke indlela engenza ngayo. Ngiyathemba ukuthi nazo ingoma nizojabulela njengoba seninizwile-ke, futhi khona eninye nisazozizwa umucu nje lokhu aniyizwa. Ngiyacela ukuthi nje nifake isandla ngendlela engenza ngayo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi nizolenza iqiniso. Angibonge, haleluya. Inhliziyo yami wena uyithathile, uthando lami ngawe luyanda nsuku zonke. Kantothandweni, kantothandweni unjani kanti? Kantothandweni, kantothandweni unjani kanti? Angithi inkomo yababa yophelela kimi, ngayethi wena uyophelela kithi. Sithandwa sami, sondela kimi dala. Uyabuza umfundisi, ilume rume rume rume. Isandla sami dali, siye ngale ngaphesheya. Ngizala ngicela uphume endleleni sami, ngenzela uzogana indodana yakho. Ngicela uphume la wini lami, ngicela uphume la wini lami, ngenzela uzogana indodana yakho. Ngicela uphume la wini lami, ngicela uphume la wini lami, ngenzela uzogana indodana yakho. Ngizala ngicela uphume endleleni sami, ngenzela uzogana indodana yakho. Kunabantu abathi uma bethola uthando libadaye, bona bejike bedelele. Kunabantu abathi uma bethola uthando libadaye, bona bejike bedelele. Awusingcolisi isihlahla esiwunika umthunzi womhloniphi umuntu. Awusingcolisi isihlahla esiwunika umthunzi womhloniphi umuntu. Womhloniphi umuntu owuthanda ngokweqiniso, ubomthanda futhi. Yoke ngibone, yoke ngibone, uthi yogcina bani, uthi yogcina bani. Soyibambishisa thina le, Soyibambishisa, soyibambishisa thina le. Soyibambishisa, noma kunzima, noma kunzima. Soyibambishisa.